namhlanje kade sila eMezelfontein besizohlonipha umndeni wasematshalini ubaba wakhona wayeyinkatha kodwa into ayenza kakhulu wasungula inhlangano kwakuthiwa iKwaZufro eyayilwa nokuhlunyezwa kwabantu emaplazini ngoba amabhunu ngaleso sikhathi ayisihlukumeza kakhulu ngakho ke wafika ngisho nale ngakithi ngoba nami ngikhulele emaplazini so ubaba uMtshali ngimazi kakhulu walwa wayiseke eficwa ukugula ke wagcina edlule emhlabeni umhlonishwa kumeya waseBaqulusini wayise esemhlonipha uthileli holo alibize ngaye iIFP kithe ngeke ihlanganise nomcimbi kameya ingakho ke namhlanje ibizomhlonipha ke yona manje iIFP besizele nje lokho sizobonga emndenini wasematshalini ngokuthi ubaba uMtshali walwelwa iqembu lenkatha kodwa futhi walwelwa abantu basemaplazini ababehlukumezeka kodwa ke futhi besizoyibheka nje ukuthi sikulungele kangakanani ukhetho lolu oluzoqala ngolwesibili lube ngolwesithathu hayi simi ngomumo kuhle nje kudelile empeleni abanye bazobe bephelekezela iIFP ngakho ke simi ngomumo sesilinde nje usuku silinde u7 ekseni zikhale simi ngomumo nengifisa ke ukunxusa bonke abalandeli beIFP nabazothanda ukuvotela iIFP ukuba bayiphathe kahle bahlonipha amanye amaqembu ngoba ipolitiki lengumncintiswano nalowo usuke efuna ukuwina nalowo esuku efuna ukuwina ngakho ke ngiyabanxusa beIFP kungabibikho la uzozwa kuthiwa khona sekunomsindo sekuyaliwa sekuxatshene nginalo ke kodwa ithemba ukuthi iIFP izoyihlonipha njengoba ngiyalile nangaphakathi ukuthi uhlonipha wonke umuntu noma ngabe omnye umuntu welinye iqembu yakuchukuluza kodwa wena ukwazi ukuphindisela ngalokho ngoba usuke usihlekisa neze ukuthi hawu eSouth Africa hawu eBaqulusini aweZululand abakabi sezingeni lokuthi bayi-understand ukuthi yini ipolitiki kodwa thatha lokho engikushoyo kuyothi kushawa u12 iIFP yobe celebrate uke wabalula umlando obukeka unfavorable mangabe sekufika ke kuIFP okhethweni olangaphambilini mhlawumbe kulokhu yikuphi kuzoshintsha impela leli wodi uzokhumbula ukuthi siliphathe ngo2000 saliphatha ngo2006 saliphatha ngo2011 lasilahlekela ke ngo2016 lasilahlekela nango2021 kodwa siwafundile amaphuthu ukuthi kwakuyini enza ukuthi abantu basiflathele sibalandile bonke labo bantu babuyile basitshela futhi ukuthi babe casulwe yini ngoba kufanele sazi baholo ukuthi abantu abakuflatheliswa ukuthi awubenzeli izinto bakuflatheliswa ukuthi awukho kubo ngakho ke kade ngibayala la ngaphakathi ukuthi abasonde noma ngaba unalutho hamba uye kubantu batshela ukuthi sinayiphi inkinga ngoba abantu bayazi ukuthi intuthuko yenza ngemali bayazi ukuthi imali iqhamuka kodwa mungabatshenile bona basuke becabanga ukuthi imali ikhona kodwa mawuya kubo uyobatshela ukuthi imali asinayo bayakwazi ukuhlonipha bakulalele lokho ngakho besizobatshela ukuthi asingabaqambela abantu amanga umntwana wasifundisa ukuthi abantu asibaqambela amanga so ke yikho kuzobona ke ngolwesithathu inkathi ihambela phezulu akukho kuzobe kuphambi kwenkatha kuzobe kuphakeme umboko wendlovu uzobubona nawe ngakho ke kodwa asithwele ngalokho asiphakamisi ngalokho sithe asihlonipheni wonke umuntu ozobe seyikhungweni siyabonga ngifisa ukubingelela kubo bonke ababukeli bohlelo iMakhiwa TV ngibingelele izakhamuzi zonke zaBaqulusini zakwa 12 nezala eMezelfontein ngibingelele ke ngokukhethekile amalungu eIFP onke abukela lolu hlelo sikuyihholo la esilibiza ngeMagalela Hall yini ya influence ukuthi kuze kuneme ihholo ngaleli gama umphakathi wala eMezelfontein unomlando omude wokusebenza kanzima ikakhulukazi ngenxa ukuthi unomlando wokuba semaplazini la khona owedlula ekuhlukumezekeni okukhulu uhlukunyezwa abelungu ngezikhathi zobandlululo ubaba uMagalela esihloniphe ngaye leli holo ungomunye weingqalabutho ezasukuma zalwa nohulumeni wobandlululo zilwa ngqo nabelungu ababe xhaphaza abantu emaplazini kwagcina bekhande inhlangano kwakuthiwa iKwaZufro eyayilwa ngqo nohulumeni wabelungu kakhulukazi emaplazini abantu balapha ke kwathi makuzokho leli holo bafika kwamasipala bezovisini likameya bezocela ukuba
leli holo bacela lethiwe ngobaba uJZ Umtshali. Ngathi mangilandela ngabona ukuthi awukwazi ukuyivika le ngoba bavumelana bonke hayi ngenxa yepolitiki kodwa ngenxa ukuthi wayengalweli kuphela inkatha wayelwela umphakathi wonke kepha eyilungu lenkatha ngakho ke sabe sesimhlonipha ke ukuba leli holo libizwe ngegama lakhe. Namhlanje ke ubebizwe yiqembu le-IFP lizomhlonipha ukuthi uvelele kwagcina ngisho umasipala uwethe iholo ngegama lakhe. Nesibonga kakhulu kuba iqembu le-IFP lenze lokho nomndeni wakhe ubuye umhloniphe. Nesijabule kakhulu masithola ukuthi umndeni wakhe usabambelele ezimfundisweni zakhe zokuba uhlale enkatheni. Umama uMakhumalo onkosikazi wakhe nezingane sibone ngisho umakoti wakwakhe naye ekhuluma egameni lomndeni ukuthi basamile bagxilile eqenjini lenkatha namanje. Shamase selidumela eMantsompeni umhla ka-18 usufikile yini enithembisa abantu mangabe nithatha ukhetho ngomhla ka-18? Hayi sizoqhubeka nje singami siqhubeke njalo okwenza okufaneleyo. Umfowethu Thulane uthelezwe icandidate uzofika agqishe eviyweni ukuqhubeka njalo sisebenzele abantu. Into enkulu esiyenzayo asijiki sikhuluma iqiniso angeke sethembisa into esingezukuyenza. Angeke singayenzi into esiyethembisile. Asisibo abantu beyithembiso namanje nje asethembise bantu lutho. Kodwa konke sizokusho yilokho sibona ngathi kusemandleni yethu kuba senzeke. Kodwa futhi okunye esikuvumelene sonke nabaholi naye uComrade Thulane ozoba ikhansela kusuka ngolesithathu ukuthi ahlale kubantu. Akangezi kubantu kuphela amakhonto ayilethile noma iphethe. Akeza azobalalela bamthume uma efika kwamasipala ngoba ayihlale zonke into zikhona. Mayifika izinto angayithola akabuye azobatshela ukuthi izinto akayitholanga futhi akasebenzisane very close nabaholi bomdabu. Kunobaba uButhelezi oyinduna la ngakho simdonse ngendlebe ukuthi akangayeqi induna njalo akathi mayize emphakathini aqale kuyinduna babambisane ngoba bonke benza umsebenzi owodwa kuba bahola abantu futhi bonke bafisela abantu baseMezelfontein naseyindaweni ezingomakhelwane into enhle. Ngakho hayi sinethemba lokuthi uma ngabe ngena nje emkhandlwini naye uzoba elinye lamakhansela eqembu le-IFP elizoba semva kwabantu basebaqulisini ukuba bathole izinto ezibafanele. Ngiyabingelela wonke umphakathi wonke obuvakashe lapha eholweni kaBaba Umtshali uMagalela njengomyeni wami. Mina nguMakhumalo engane uBaba Umtshali ongasekho emhlabeni. Namhlanje ngiyabonga ukuthi kuzobungazwa usuku lakhe lokuthi waba umholi ovelele ngaphansi kweqembu lenkatha Freedom Party. Ngibonge uMashobane, ngibonge inkwali yenkosi okubona abakwazile ukuthi bakwazi ukuthi luphakame lolu suku namhlanje lube impumelelo. Ngibonge uMamzobe njengosihlalo weward uward 12 okuyena owakwazi ukuthi akhulumisane nami ukuthi ukwazi ukuthi kuphumeleliswe igama lomnyeni wami uJZ Magalela njengeholo ukuthi yakhiwe la endaweni yaseMezelfontein. Ngiyayibongela kakhulu konke abakwenze kimi engathi bangakwenza nakwabanye futhi inkatha iqhubeke njalo ime njalo. Ngiyabonga.